Ngicela ukubingelela abazalwane bonke egameni elihle lomfelo wami uJesu Kristu. Bazalwane, ekuseni ngiyafisa ukuphinda ngibuye ngeviki elidlule ngithembise ukuthi ngizoqopha indaba exoxa ngokuvuka kwabafileyo. Isandulelo sami noma isendlalela ebengisiqophile ebesibizwa ngo-Part 4G sonakala. Ngase kuthi abazalwane sengibathumelele, ngabuye ngacela ukusihoxisa ukuze ngisiqale phansi. Namhlanje-ke ngomsombuluko ngicela ukuthi mhla ka-16 February 2026 ngisilungise leso siqephu noma leso sendlalela. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi nazi ukuthi ubaba uGazu again lo oxoxa nani akusiyo omunye umuntu, nguye lowo olokhe eqalile ukuxoxa nani bazalwane. Sixoxa indaba okufanele sizibone ngokufana njengendlu yenkosi. Asikho-ke bazalwane la khona kuthiwa omunye ngokuthi ulalela mina, okusho ukuthi-ke yena akasiye umzalwane ongaba nolwazi. Nawe mzalwane, ngiyalihlonipha ulwazi onalo kakhulu. Yingakho nje ngixoxa ngingafaki lutho olwami. Khona lokho esake sakhuluma ngakho ekuqaleni, sathi ukhona lento i-exegesis la khona wenza ukuthi imibhalo yona yodwa iyihlaziyele ukuthi kwakuthiwani makuthiwa. Kungabi yimina esengena ngesiphongo nangamangqina nangakho konke, ngingene ngichaze into ngokubuka kwami, kube iBhayibheli noma iy'bhalo zingasho njalo. Ngiyanxusa-ke bazalwane ukuthi noma ningilalela ningilalele kahle. Wake wathi omunye umuntu uma umuntu ebhudukeza imibhalo, evele ethatha iBhayibheli nje alifunde asho noma yini ayithandayo, wathi lowo mzalwane lowo akehlukene nomzalwane noma nomuntu odlwengula imibhalo, ngoba kufanele umuntu afunde. Ngiyacela nje ukuthi sedlule kule ndaba before singene esendlalelweni sethu. Ngithi incwadi kaTimothewu, uTimothewu wesibili chapter 2 verse 15. Ngazi noma ngisho kahle yini, kodwa-ke siyibheke lapho. Uthi-ke khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esinganamahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso. Manje-ke lokhu bazalwane kudingwa ukunakwa. Elesilungu lithi study the word of God diligently so that you may be approved by God. Isisebenzi esihle esinakayo, isisebenzi esihlala phansi
I'm sorry, ehlala phansi silungise kahle indaba yaso esixoxayo. Singaveli nje sithathe imibhalo njengoba injalo sikhonze ngayo ibandla, kodwa kudingeka ukuthi umzalwane ngamunye azihluphe ukustadisha the word or the scriptures, ngoba lokho kusiza ukuthi ungafaki ikhanda neinyawo, kodwa imibhalo ikusize yona ukuthi kube yiyona extractor information noma ulwazi okufanele abazalwane lubasize. Bathi lokhu abakade bekufundile bathi unlearn it to relearn it, because izwi lenza njalo maselifikile, lenza ukuthi okufundileyo uma ubukufunde kabi likukhumule lelo bhantshi osuligqokile. Kuyenzeka kumuntu athi hayi lingifitha kahle, noma imibhalo isikhomba okunye athi hayi ngiyalithanda lingifitha kahle. Lowo kakusisona isisebenzi esihle esithandwa uNkulunkulu, that God may approve that minister. The minister of the word must listen to the scriptures and do not bake what was never baked by them. Phela leli iBhayibheli lalingabhalelwe thina, lalibhalelwe bona, for us to learn ukuthi kwakuthiwani kubo, ukuze thina sikwazi ukungena ngendlela ekufanele singene ngayo njengabantu ababukela abanikazi bemessage. Amen. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, bengifisa nje ukuthi ngedlulise lokho uPaul akusho kumntwana wakhe uTimotheyu owaye upastor webandla. So ke umzalwane ke uyadinga ukuthi athi ukulalela noma athi ukugoba kancane abone ukuthi kuthiwani kuyo, kuye njengalokho esezelwe. Akukuhle bazalwane ukuthi umuntu azalwe uNkulunkulu, uNkulunkulu aphefumulela imibhalo, ayinikeza amandla, athi seyinikezile amandla ukuba lembhalo ifundise, isuse inkungu yonke, umzalwane agweme lokho, athathe ngeyakhe indlela afunde nje noma kanjani. Lokho kwenza amahloni, ngoba uma izwi seliphakwa phambi kwabantwana benkosi emhlabeni wonke, nami nje bazalwane kunezinto engike ngibe namahloni ngazo ukuthi ngake ngakhuluma kanje. Angisiyeke umzalwane bazalwane ongaboniseki ngezwi. Ngingumzalwane obonisekayo, umzalwane othandayo ukulalela ukuthi abanye bathini, bayibuka kanjani into engiyibukayo, into exoxwe ngabapostoli bayibuke kanjani. Kangangokuthi bazalwane sengifike la khona ngithi njengalokhu thina singenzi lutho, singakhi, kodwa sibheke ukuthi bakhe kanjani abapostoli, ngoba bayakha indlu baqeda. Kwasekuthi thina sonke simbuleka amehlo kamuva sanezelwa kuyo indlu. Yingakho kungekho isisekelo esinye singabekwa, kuphela ilese sabekwa yibo abapostoli nabaprofeti phezu kwegumbi, igumbi, the chief cornerstone, unguKristu. Nawu ke asikwazi ukuqhamuka nokunye
ngiyacizezela lapho bazalwane, ngiyacindezela, asikwazi ukuqhamuka nokunye. Akekho umzalwane ongathiwa hhayi eThekwini sebethi, eGoli sebethi, eCape Town sebethi. Cha, sibheka ukuthi abapostoli batheni emfundisweni abayifundiswe nguKristu. Uyabona nje leli qiniso elingumphikwa kangaka athi uJesu lesisizukulwane asiyukwedlula konke lokhu kungenzekile. Lelo qiniso lelo lifundiswe uJesu yena yedwa. Abaningi bethu abalamukeli namanje. Now ungathini-ke kumuntu oyimi ngithi ngishumayela indaba zenkosi kodwa isifundiso senkosi esimile phakade ngingasamukeli. Yikho-ke lo mzalwane wayethi abazalwane abaningi bayadlwengula izwi, bayayidlwengula imibhalo. Angisho bazalwane ukuthi niyayidlwengula, kodwa ngibeka nje ingozi ekhona emhlabeni wonke jikelele. Ukuthi umuntu ufika abone mhlambe athi ubona indaba entsha eqhamukayo ekanje, kodwa leyo ndaba leyo uyilandele bese kuba khona lapha aphuntsha khona esexoxa enye indaba engasiyona le exoxe ngabapostoli. Ake ngiyimeke lapho bazalwane. Ngifisa-ke namhlanje bazalwane ukuthatha upart 5.1. Inumbering yethu iyashintsha. The last one engithe yonakele ibiwupart 4G. Manje lena isithi part 5.1. Ngenzela ukuthi abazalwane bazi kahle noma behlangana nayo noma kuphi la bangahlangana nayo khona, kwenzeke kube khona ngobudedengu oyiqhubezayo leyo clip leyo, kwazeka ukuthi hayi ayisekho emthethweni. Upart 5 replaces that, wenza ukuthi leyo ibe null and void. Amen. Indaba yethu-ke bazalwane esizoyixoxa namhlanje kanye nani ingane zakwethu ithandwayo kaNkulunkulu, ikhuluma ngesendlalelo. Asikakaqali kahle hle ukukhuluma ngale ndaba enkulu kangaka. Ngiyafisa ukusho bazalwane indaba yovuko noma yokuvuswa noma yokuvukela ekuphileni inkulu kakhulu futhi iyasinda, idinga ukuthi ucophelele ukuthi uyixoxa kanjani. Uma ungakunakanga lokho uyokhuluma into ongasiyona uthi mhla usubona uthi we idamage engake ngayenza. Asikhulumeke bazalwane isendlalela senkonzo yokuvuswa kanye nokuvuka kwabafileyo. Ngicela bakubamba bazalwane ukuthi lezi zinto zimbili, ukuvuswa kanye nokuvuka kwabafileyo. Ukuvuswa igama, ngizolichaza lelo gama ukuthi ukuvuka yini noma ukuvuswa yini. Bese ukuthi ukuvuka kwabafileyo khona yini. Kusho ukuthini ukuvuka kwabafileyo? Kusho ukuthini ukuvuka ekufeni? Ukuvuka kwabafileyo nokuvuka ekufeni zihlukene-ke lezi zinto. Indaba yami-ke ithi sifanele-ke bazalwane ukuqaphela kulezi ingxenye. Kuneyingxenye ezimbili engicela ukuyibeka okufanele siyiqaphele. Number 1, enkonzweni yomthetho siyazi ukuthi amaJuda ayenikeza umthetho. Sonke safa bazalwane ku-Adamu ukhokho wethu. Whether ungumJuda noma umGriki, uma nje uAdamu efa
ngenxa yokungalaleli izwi ayelibekelwe. Wayebekelwe ukuthi adle konke okwakukhona ensimini. Siyobe siyikhulume leyo ndaba leyo ukuthi yini insimu. Angikho lapho namhlanje. Siyobe siyikhulume. Uma esensimini unikezwe ukuthi akadle konke okukhona. Lapha ensimini kwakukhona umuthi wokuphila. Kukhona umuthi wokwazi okuhle nokubi. Ukwazi okuhle nokubi kwakuthiwe bengasidli lesi sihlahla. Bengadla zonke ezinye kodwa lesi sihlahla. NgokweBhayibheli ke bazalwane, isihlahla leso kuyofanele ngelinye ilanga sikopolote ukuthi kuyini khona lokho. Ngoba abantu abaningi bagcwele ukwazi ukuthi kwakuyi-aphula, kwakuyisithelo, kwakuwukuthi. Kodwa uma sikhuluma nensimu ngiyiyekile njengamanje oba ngikhulumi ngayo ukuthi ensimini yase-Edeni u-Adamu wayehlala noNkulunkulu, wayehlala ebukhoneni bukaNkulunkulu. Yingakho uNkulunkulu uma u-Adamu esephazame ekulaleleni, emkhipha ngoba uNkulunkulu wayengeke ahlanganyele nomuntu osefile. Kwangahlala okufile ensimini. Haleluya. Kwakudingeka ukuthi u-Adamu akhishwe lezweni lokufa. Ayohlala ezweni lokufa ngoba ezweni labaphilayo noma ezweni lokuphila wayengeke sakwazi ukuqhubeka ahlale khona ngoba wayesefile. Bambeke lo. So ke kunabantu ke okuthiwa bona uNkulunkulu wabenzela lesizwe, wasenzela inkonzo yokubuyisana, wabuyisana nabo ngomthetho. Wazobafaka manje ngokomthetho ngoba sebehlulekile ukuba sekuphileni uNkulunkulu ebekuhlosile. Bangena kwenye indawo baba sekufeni. Kuthiwa ke inkonzo yomthetho inkonzo yokufa. Abafileyo bagcinwa ekufeni, enkonzweni yokufa. Kule nkonzo kwaziwa ngokuthi kuyindlu kaMose. Indlu yokufa ke leyo. Ngiyacela sifunde uMaGalatiya chapter 3 verse 10. Sisafunda nje ngo-Israyeli ngabakwaJuda ukuthi sihlukene igaba ezimbili. Ukhona uNkulunkulu ababuyisela kuye ngokomthetho. Niqonde lokhu bazalwane ukuthi uma uNkulunkulu ebabuyisela kuye ngokomthetho, wawusulimela impela lokhu ungu-Israyeli. Usulimalele lokhu ukuthi noma uNkulunkulu engabagcina ngokomthetho, kodwa bafile. Ingakho kuthiwa yindlu yokufa. Isithembiso siyotholakala le ukuba babuye baphile, ukuphila uNkulunkulu ayekuhlosile. Cela ukubambe nje kanjalo. Uverse 10 uthi ngokuba bonke abemisebenzi yomthetho baphansi kwesiqalekiso, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiweyo encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Banjani? Bafile, baqalekisiwe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiwe encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Baqalekisiwe, they are cursed. Siyazi uDeuteronomy 28 uNkulunkulu wahlela ukuthi uma belalela nokulalela izwi lakhe bayophila kanje. Nazi izinto eziyobehlela. Uma bengalilaleli nazi izinto eziyobehlela.
So ke kuthiwa ke la kuvela ukuthi kulendlu iphila ngokomthetho. Bonke abemisebenzi yomthetho baphansi kwesiqalekiso ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiwe noma okulotshiwe encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Kuyenziwa la zikhwepha zomuntu. Ingakho sithi ivangeli lanamuhla akusetshezwa lutho, kodwa ku-Israyeli kwakusetshezwa ngalesi yasikhathi. Isiphi lesi sikhathi engisikhombayo? Yisikhathi esasaziwa ukuthi zinsuku zokugcina, ama-last days. Kwakusetshezwa umuntu, kwakufanele uNkulunkulu amklomelise ngokwenza kwakhe. Awuboni-ke? Uma sedlula-ke kule ncwadi siya kumaHebheru 3 verse 5, sizozwa ngalendlu le ukuthi lendlu kwakuyindlu kabani, ngobani kuyindlu kabani. Okay, asithathe uchapter 3 uverse 5. maHebheru chapter 3 verse 5. uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku. uMose wayethembekile endlini yakhe yonke njengani? Njengenceku. Kuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Hey, mehlama wasekho right bazalwane, ningixolele. Angiphinde futhi. uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku, kuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. So ke siyezwa ke la ukuthi lendlu le yindlu kaMose. Bonke abakwa-Israyeli noma abaJuda bakulendlu, bagcinwe kulendlu. Okay? Asambeke. Asithatheke manje unumber 2 wethu. Oxoxa ke manje ngokuthi abezizwe ke bona babemi kanjani bona. Abezizwe babengangeni emthethweni. Akukho la khona uNkulunkulu wahlela ukuthi abezizwe bangene. Siyakhumbula indaba engihlale ngisho ngithi Izenzo 15 abapostoli bake bahlala phansi umhlangano bechecka ukuthi abezizwe bengafakwa yini nabemthethweni. Igama lathi cha. So babengangeni ke abezizwe emthethweni. Abezizwe iyafana indaba yabo nabakwa-Israyeli ukuthi bonke bafa lapha ya ku-Adam. Baphuma ku-Adam bonke abantu. Bafa ngokufa ka-Adam. uNkulunkulu wasehlela ukuthi laba abangamaJuda ababuyise kuye. Siyakhumbula lapha ya uJohane eshumayela, uJohane uMbhaphatisi eshumayela, enza i-restoration, enza i-reconciliation ukuthi ababuye beze back endlini kaMose. Wayeshumayela, babephuma kuzo zonke iy'nkalo abaqhamuka kuzo ngoba kwase kuphele 400 years ivangeli noma abaprofethi bengasakhulumi kwa-Israyeli. So uyayibona-ke inhlekelelo ukuthi uma bese indaba kaNkulunkulu ibisime 400 years kungekho lutho nje olukhulunywa uNkulunkulu kuthulekile kuthe du ngaye. Now-ke uma efika uJohane owaziwa ngokuthi kuyofika u-Elijah kuqala ngaphambi kokuba kufike uJesu, uyena ozokwandulela. Uyeke lo Johane uMbhaphatisi
owafika washumayela ivangeli lokubabuyisela back indaba ezimnandi zokubuyela back kuphi khona endlini kaMose. Lese sibuke ngayo ukuthi baqalekisiwe abakulendlu noma bafile abakulendlu. Indlu yokufa le. Abezizwe ke bona babengangeni lapho. Kodwa bona babefe ngokufa kuka-Adamu. Ukuthi bonke abantu emhlabeni ngokwenza ka-Adamu bafa ngoba u-Adamu wayeyi-typology kaJesu. Ingakho ebizwa kuthiwa u-Adamu wokuqala bese kuthiwa uJesu u-Adamu wokugcina, the last Adam. U-last Adam uzolungisa kuba bonke abantu abaxabene noNkulunkulu basebema kude, babasesiqalekisweni sokungamazi uNkulunkulu, babasesonweni sokulahlwa, benganayo imvelo kaNkulunkulu. Ngoba ngo-Adam bathola enye imvelo. Kwase kuthi ngoJesu babezothola enye imvelo okuyimvelo kaNkulunkulu, the nature of God. Okay, asambeke. Kulokhu kufa-ke okuthiwa ukufa kuka-Adamu. Abezizwe kwakuthiwa babengenaNkulunkulu. Kodwa bonke abakholwa zindaba ezimnandi zokuphila kuKristu Jesu njengobaba wabakholwayo, okwabalelwa kuye ukulunga, owalala esezethembisweni. Okay? Bafile bonke ku-Adamu, akekho umuntu ophilayo, nengane ezalwayo nayo ifile lokhu izalelwe esonweni. Okay? Now asibheke incwadi yamaGalathiya. umaGalathiya chapter 3 again, uverse from 6 kuya ku-9. 3:6 to 9. Njengalokho u-Abrahamu wakholwa nguNkulunkulu, wabalelwa kuye ukuthi ngukulunga. Yazini-ke ukuthi abokukholwa yibona abangamadodana ka-Abrahamu. Abokukholwa yibona abangamadodana ka-Abrahamu. Labaya bagcinwe lapha emthethweni. Laba uma bekholwa, amaJuda, abezizwe, uma bekholwa nje bona bangena kulesi sithembiso. Bangena bathenjiswe bona ukuphila okuphakade okuza ngokukholwa. Abavaye emthethweni, akusibona bomthetho. Ngicela ukuhlukanisa-ke labazalwane ngoba umuntu udinga anake ukuze engaphindi konakala. Udinga anake. Kuleya ndlu kaMose bonke abaJuda babevalelwe khona. Kodwa uma sekufika indaba ezimnandi, bonke abakholwa bamiswa kuleli themba elanikezwe u-Abraham, ukuze kuthi ngokukholwa kwabo babizwe ukuthi bangukulunga kaNkulunkulu. AmaJuda angakholwanga, afuna ukugcina umthetho, ahlala endlini kaMose. Kulokhu kushunyayelwa-ke bephuma abaphumayo beze ekukholweni ukayise. Ukukholwa lokhu kubizwa kuthiwa okwayise wabo u-Abraham, nathi unguyise wabakholwayo. Uma bekholwa abaJuda, nathi sikholwa, unguyise wabo abakholwayo. Sigcinwe lapho thina, noma babegcinwe lapha abazalwane ngalesi sikhathi. Kuyangihlupha bazalwane, ningixolele, ngibuye ngiyifake kanti ngikhuluma indaba yabantu ngingekho mina. Uma sengena fanele kuzwakala ukuthi sangena-ke manje. Amen. So-ke
Ngifunda ke uverse 6 njengamanje. Njengalokho uAbraham wakholwa nguNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi ngukulunga. Yazini ke ukuthi abokukholwa yibona bangamadodana kaAbraham. Nabezizwe ke babizwa ngamadodana kaAbraham ngenxa yokukholwa. Kuthiwa abokukholwa babizwa ukuthi amadodana kaAbraham, hhayi kaMose. Mose akanawo amadodana. Kepha umbhalo ubona ngaphambili ukuthi uNkulunkulu uza kulungisisa abezizwe ngokukholwa. Walishumayela ngaphambili ivangeli kuAbraham, wathi izizwe zonke ziyakubusiswa kuwe. Njalo ke abokukholwa bayabusiswa kanye noAbraham okholwayo. Bonke abakholwayo abezwe ivangeli balikholwa bayabusiswa kanye noAbraham okholwayo. Abezizwe baye emthethweni, ababhilongi phansi komthetho. Nabo laba abaJuda nabo mabekholwa nabo bagcinwa phansi kokukholwa, bayaphuma emthethweni endlini kaMoses. Asikubhekeke lokhu ukuthi ngokuncwadi yamaHebheru chapter 3 again uverse 6 sesibheka ke manje abakholwayo. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe. Akasesiyinceku manje. uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe, esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqinile kuze kube sekupheleni. Abokukholwa ke lapho kuthiwa ke siyileyo ndlu ke leyo, noma abazalwane babe yileyo ndlu ngesikhathi kufika indaba yevangeli, babe yileyo ndlu. Namanje ke bonke abakholwayo bekholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu bangena kule ndlu okuyindlu kaKristu Jesu. Sifuna ukuzwa ke ukuthi uma bengena khona bangena bangena abazalwane bokuqala bekhulu lokuqala, bangena as living stones, beyimaterial yokwakha indlu. Abapostoli bakha, uNkulunkulu ewumaster builder noJesu ewumaster builder, eyingcwenti yomsebenzi. Abapostoli ama-co-builders kanye nenkosi. So babe yimaterial, usho njalo uPeter uthi you the living stones, amatshe aphilileyo okwakha indlu. AmaJuda kanye nabezizwe kwakakhiwa indlu kaKristu, indlu okuthiwa iyibandla lakhe. Wakhiwa isidalwa esisha. Ake sisibhekeke lesidalwa esisha. Siyakhumbula uPaul ekhuluma leyo ndaba leyo yesidalwa esisha. Indaba ke ejwayelekile engizoyifunda ngalo kwabaseKorinte besibili, baseKorinte besibili chapter 5 uverse 17, ijwayelekile bazalwane. Kanjalo uma umuntu ekuKristu, isizathu leso, uma nje umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, a brand new man, a quality man, a man that was never seen before. Umuntu oyisidalwa esisha ngokwakhiwa kwasezulwini. Okwakuqala
kudlulile, bheka sekuvele okusha. Isidalwa esisha ke sikhuluma ngalaba abantu bobabili, umJuda nowezizwe. Sekudaleke isidalwa esisha. Okay? Sekudaleke isidalwa esisha. Ngisaxoxa nje bazalwane phansi kuka number 2 ukuthi isidalwa esisha sivele kanjani. Shuthi labo bantu bobabili uNkulunkulu ubenze asifunde abase-Efesu 2 verse 16 uthi enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano esibulele ubutha ngakho. Enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano esibulele ubutha ngakho. Now, la-ke ubalwa ukuthi umJuda ngapha, owezizwe ngapha, ngesiphambano kufele obubutha. Laba babili baba munye. Akwangabe kusaba khona umJuda, akwangabe kusaba khona umGriki. Kwasekukhandeka umuntu munye. Sizobuka ke bazalwane ukuthi lamagama esikhulume ngawo la sithi isendlalela senkonzo yokuvuswa kanye nokuvuka kwabafileyo. Sesingena kulawo magama. Kade ngisachaza nje ukuthi la sibhekene nabantu ababili, umJuda ngapha, owezizwe ngapha. Sibheka umJuda ukuthi ufe kanjani yena. Ufe ngokufa kaAdamu. Wathi mayesefile ngokufa kaAdamu, uNkulunkulu wasembuyisa kuye ngomthetho. Wasegcinwa kulendlu okuthiwa yindlu kaMose. Then bese kuthiwa owezizwe naye ufe ngokufa kaAdamu. Wasethi uNkulunkulu bonke abezwe izwe lodwa. Owezizwe yena bengumlahlwa, benganandawo. Abezwe izwe lodwa elibabuyisayo bobabili. Babuye ethembeni noma phansi kukababa uAbrahamu, okwaba ngubaba wabakholwayo. Sithi-ke la kuAbrahamu sonke sinikezwe isethembiso sokuthi uma ukholwa, ukufa okade ukufile kuyedlula, kuvela okusha, ube isidalwa esisha esizelwe ngokwaphezulu. Ngiyayiqeda ke leyo unkundla leyo yokubuka uIsrayeli, ngibuke owezizwe ukuthi ufe kanjani. Kodwa kuIsrayeli uphinde wafa yena ngoba ukuphuma kwakhe eGibhithe noma eJerusalem, the land Jerusalem, eya kwabezizwe. Siyazi ukuthi the Ephraim wahamba waya eSamaria, okuIsrayeli, the 10 tribes. Kwathiwa bafile ngoba sebekhonza izithombe lapho. Ukufa ke lokho kwesibili kuka-Israyeli. Wabesefa kanjalo, ukufa kwabo kwesibili lokho. Kodwa konke sithi ukufa, basendlini yokufa bafile. Okokuqala ukufa kwakuyilokhuya ukuthi bafile ngenxa kaAdamu. uNkulunkulu wasebatholela indawo, wabagcina phansi komthetho endlini yokufa. Abafile baqhubeka bangaba abafile. So ngeke sisho ke sithi ukufa kwesibili, kodwa nje bafile basaqhubeka ekufeni ngoba sebekhonza izithixo, abasekho kwi-land of the living eJerusalem.
So ke uma bengekho eJerusalem bekwamanye amazwe bethunjiwe kuthiwa bafile, sizofika ke lapho sibabona ukuthi bafeke kufa kuphi. Asingeneke kule ndaba ke yokubuka lamagama amabili. Yiwo ke lamagama azochachisa lokho kahle. Ake sibuke igama elithi ukuvuswa. Nge-English lithi raised or awakened. Ukuvuswa, raised or awakened. NgesiGreek leli gama lithi engioro. Angazi uma ngilibiza kahle kodwa is EGEIRO. IsiGreek leli gama ke likhomba ukuthi awuzivukelanga uvusiwe. Engior, uvusiwe. Lokhu kuvuswa yigama elixoxa indaba ye-covenant, ukuthi uNkulunkulu uyobavusa abantu bakhe la befele khona, ababuyise kuye noma endaweni yabaphilayo, the land of the living. He will endure them ukuba babuye back eJerusalem. uNkulunkulu obavusayo. Okay? Awuzivukelanga uvusiwe futhi lisho ukuthi ubuyele emzimbeni wakhe. Lo muntu lo ovukayo ubuyele emzimbeni wakhe. Futhi ke ngokuvuka la kwakukhulunywa indaba yokuthi bayavuswa bonke corporately. Bayavuswa bonke. Uma lapha esigodini samathambo kwangakhulunywa nomuntu oyedwa, kwakhulunywa nabo bonke ababelele. Leya nto leyana is a metaphor, is not real, is not a reality. Kuyenzeka ke abantu ngokunganake kade ngikhuluma ngakho ngasekuqaleni bacabanga ukuthi ngampela kwakuvuka amathambo, imisipha yenyama inamathele enyama emathanjeni. Cha, kwakuvuswa isizwe. Yizwa nje makuthiwa uIsrayeli lo, hayi the person, but the corporate body wavuswa. Kufana nalapha bewela olwandle olubomvu, akuwelanga umuntu oyedwa, kwawela uIsrayeli. It was the corporate baptism. Bonke bafakwa kuNkulunkulu noma bafakwa endlini kaMose kuba babe abendlu kaMose. That was the corporate baptism in order to be one in Moses. Njoba sikhuluma ngomzimba kaMoses. Uma ukhumbula ulalele kahle kuma clip aphambili uzobe usuyihlanganisa kahle le ndaba. Le ndaba iyaqhubeka, mawuluze leya ngeke uyizwe le. Uzozwa nje kuyindaba entsha engahlangani nalutho. So ke lokhu kuvuka it was the awakening of the dead. Babefila abantu uma besezweni labezizwe. Ingakho uIsrayeli njalo kuthiwa wayemenywa, kuthiwa kabuye lapha khona, kungathithi babuya ngeindiza mshini, babuyela back ekhaya. Ingoba babefile, they went away, they were taken away from the land of the living. So they were being called to come back home. That being called to come back home, they were raised from the dead. They were raised from their death. Ukuba babuye, not kubuye umuntu, kubuye isizwe sikaNkulunkulu sibuyele ekhaya. Amen. So ke angiqhubekeke bazalwane, asibambe lokhu ukuthi ke leli gama elithi ukuvuswa akusho ukuthi awuzivukeli, uvusiwe. Uvuswa kuphi na? Ekufeni. Lokhu kufa okufile ukufa kokuthi awukho ekhaya.
so ufile. Kodwa uphila uphuza amanzi uhamba ucabanga wenza yonke into kuthiwa ufile. Njengalokhu uAdamu afa. uAdamu kwathi ufile waphinde waphila eminingi iminyaka. Ilokho okufaka okukhulunywa ngakho bazalwane. Mawuyibambe nje lapho ukuthi uAdamu naye wafa waphinde wanikezwa isijeziso sokuphuma la kukhona uNkulunkulu. Laba kabafile ngalokhu kufa babuya bebuyiselwa emzimbeni. Umzimba ke labazalwane sikubamba ukuthi babuyiselwe emzimbeni kaMoses ngoba umzimba wabo yikhaya labo iJerusalem. They had to come back to their body, the corporate body. They must belong again. Kade bephumile begcwele amazwe omhlaba wonke. Ababuyeke manje babuye back bazongena emzimbeni. Okay? Bavuswa lapho. That is back to the mortal body. Neyabo imizimba njengoba bevuswa babesazophinda futhi bafe. Babengavuki bevukela ukuphila okuphakade. Babesazophinda bafe. But they came back through being raised. Ukuba manje bazane noNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu abanikeza ngayo ukuphila okusha, kuba baphinde futhi bamphilele uNkulunkulu. So ke lokhu kubuya kwabo, it was the natural body to die again. Back to the mortal body. Lo mzimba or immortal body is a natural body that was bound to die again. Asithathe ibonelo ke bazalwane. Sibonelo sokuqala uLazarus. uLazarus kuchapter 11 kaJohn uverse 11 again. Uthi wakhuluma lokho emva kwalokho wathi kubo, uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyahamba ukuba ngimvuse ebuthongweni. Uyayizwa ke le ndaba. Ovuswayo akazivukeli, uvuswa yiyo inkosi noma uvuswa nguNkulunkulu. So uma emvusa uLazaro, yiqiniso ukuthi uLazaro wavuka, waphila, wabuyela back ezweni labaphilayo. Kodwa wabuye wafa. Nomuntu othile wenkosikazi waseShunemi naye wake kwavusela indodana yakhe, nayo yabuye yafa. So konke lokho igama elilodwa, raised, awakened, okungukuthi wavuswa wabuyela the natural body to die again. Noma singazi ukuthi waphila isikhathi singakanani, kungabe angakusabekwa embhalweni, kodwa wabuye wafa, akangenanga ekuphileni okuphakade ngokuvuswa lokho. Lokhu kuvuswa, raised, kusho ukuvuka ekufeni. The dead shall be raised from their tomb. Bazovuswa emathuneni labelele khona. Balele bazovuswa. Lisho njalo iBhayibheli. Bezovuswa inkosi bezovuswa uNkulunkulu ebavusela ukuba babuye baphile. Namanje nje bazalwane, ukhona izinto ezike zenzeke, nifice umuntu egulela ukufa, omnye sequlekile noma omnye selele. Nifike nimthandazele avuke uNkulunkulu enze amandla ngoba niyakholwa ukuthi konke manibiza igama lenkosi uNkulunkulu unamandla okumvusa
oselele. That is not the resurrection, but it is the Ijero, the raised, ukuvuswa kwakhe, uvuswa ngamandla kaNkulunkulu. Uma abazalwane bemkhulekela, bembiza kwelabafile, bethi buya sibanibani, sisakudinga. Ngalokho kwenza okunjalo bekholwa, uNkulunkulu ngamandla akhe avalelwe kubazalwane, ayakwenza ukuthi aphinde abuye lo mzalwane, abuyele back emzimbeni wakhe. Akusho lokho ukuthi useyibuyele ekuphileni okuphakade. Ngizama ukucacisa amagama ongathithi ungathi wena ashinto eyodwa ngenxa yokungakunaki lokho. U-raised or awaken usho ukuvuswa. Ungavuswa ngamandla kaNkulunkulu abazalwane bekhuleka, ungavuswa uJesu, ungavuswa uNkulunkulu, ungavuswa ngamandla kaMoya. Amen. Asiqhubekeni ke bazalwane. Ngicela ukufunda ke manje uLazarus sengifundile uverse 11, asifunde u6. Sengiyaqeda nje bazalwane, imfishane kakhulu le. Asifunde umaRoma 6 verse 4. 6 verse 4. Romans 6 verse 4. umaRomeni. Uthi ke umaRoma 6 verse 4. Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathizelwa kukho ukufa, ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. Kakhulu ke le isiya kulokhu esizokhuluma ngakho kwesibili. Kodwa ngisekulokhu ke bazalwane ukuthi uMatthew 27 verse 50 to 53 ngisacacisa ngokuvuswa. 27 verse 50. Ithi ke uJesu wayesethi kuye, mngane, ufunda yona nje? Ayikho. Bengifunda 27 verse 50. uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Lalela ukuthi kwenzekani mayimemeza ngezwi elikhulu. Bheka ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka. Ilaleleke le ndaba. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu waseyafa. Ngesikhathi ememeza ngezwi elikhulu waseyafa, izinto ezenzeka. Isihenqo sethempeli fanele kucaceke la ukuthi isihenqo sethempeli esadabukana kabili ilesi sendawo engcwele, nothi le engcwele ngcwele. Sadabukana kabili. Lokho kudabuka lokho wathi abangalya endaweni engcwele bakwazi ukubona bangapha kwi-outer court. Abakwi-outer court bakwazi ukubona bangalya endaweni engcwele. Ngamanye amazwi laba abantu bobabili baba umuntu oyedwa. Laba balapha ku holy place endaweni engcwele bona bangaba priest. Bese kuthi laba bangapha basiba ba priest. Abavumelekile ukubona okungalya kwe-holy place. Yingakho ke uPeter esethi nathi siuhlanga ubuhlanga bobukhosi, ubupriest obungcwele. Bonke abazalwane baqala lapho ukuthi uma uJesu ememeza ngezwi elikhulu kudabuka isihenqo sethempeli, baba abapriest namakhosi.
ngoba kwasekuqaleni uNkulunkulu wayefuna lokho. Ngiyakubamba nje lokho ngoba ku very important ukuthi ukwazi lokho. Okwesibili, kwenzekani okwesibili? Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Okay? Baphuma emathuneni emva ukunakeke lokhu ukuthi abaphumanga emathuneni, avuleka nje amathuna. Kwazamazama umhlaba kwavuleka amathuna, abalele abangavuka, kodwa balinda lowo oyulibo oyi-firstborn. Wavuka yena kuqala base beyalandela. Lithi iBhayibheli bavuka bonke abangcwele. Bayaphi? Kuthiwa bangena emzini eJerusalema. Ubukeke lokhu ukuthi kuthini lokhu? Kuthi bonke nalaphaya uEzekiel bathi mabevuswa laphaya bevuswa egangeni abathunjelwe kuzo, babuya bonke beze eJerusalem, the land of the living, izwe ababesuswe kulo, their Eden, la kunoNkulunkulu khona, their temple. Abayi kwenye indawo, abayi ezulwini, kodwa beza eJerusalem. Babuya ngemzimba yabo. Lokhu ke kucacisa ngokusobala ukuthi indaba abayikhombayo iseza, ayikakapheleli, ngoba laba bavuswa njengoLazaro. Akabusilona uvuko the corporate la behlanganyela khona bonke, uIsrayeli ehlanganyela esengena ovukweni lolu uJesu ayezolibonisa ngokubuya kwakhe. Okay? Okay. uEzekiel ke nongifundela yena utshengisa nje okufanayo nakoMateyu 27:50, 53 ukuthi bavuswa. Izwi elimemezayo, uJesu uyamemeza esesiphambanweni. Mayememeza kwenzeka konke lokhu, kwadabuka amadwala, kwaqhekeka amadwala, kwavuleka amathuna, bavuswa, babuyela eJerusalem, babonwa ngabaningi khona. Kanjalo noEzekiel kukhuluma umprofeti, uprofetha kulamathambo, kulaba bantu abasezizweni zonke, ukuba babuyele back eJerusalem. Waprofetha naye ikhuluma lokho leyo ndaba leyo. Bonke laba babuye bafa futhi bavukela ukuba bangene kwiland okuthiwa yiJerusalem, indawo yabo ababeyinikiwe uNkulunkulu ukuthi igama lakhe uyoligcina la eJerusalem. Lapho kwakwenziwa yonke imikhosi, kodwa hayi ekuphileni okuphakade. Asithathe igama lokugcina, sengigcina bazalwane. Ngicabanga ukuthi alizu kuba lideke lona. Igama lokugcina, igama lesibili, ukuvuka kwabafileyo, resurrection. Lokhu kuvuka kwehlukile kulokhu kuvuka kade sikhuluma ngakho. Ekade sikhuluma ngakho bavuswa. Kulokhu kuvuka, ukuvuka okwehlukile, ngoba khona kwenza inguquko, the transformation.
eyisa emzimbeni wenkazimulo, an imperishable life. Yabona uma manje abapostoli beshumayela ivangeli ngalesi sikhathi ekhulwini lomnyaka oqala, kwakuthi ophendukayo anikezwe avukele ekuphileni okuphakade. Umzimba akuwo athi uJesu noma efa uyophila. Ake ngifunde uJohn 11 verse 25. John 11 verse 25. Ngizama ukutreata nje le ndaba bazalwane kahle ukuthi sithi mase singena kuyo ngaleli yalanga ibe isikahle onke umzalwane usekanye kanye ekuyizweni. 25. uJesu wathi kuye, mina nginguvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila. Khulunywa ngani la? Khulunywa nge-immortality. Uthi noma the mortal body efa, umzimba wakho wenyama ufa, ibhantshi lakho lidabuka, kodwa the immortal body owayireceive ngesikhathi umukela ukuphila, you were added ebandleni lamazibulo, ebandleni likaKristu. uKristu aka-edi ebandleni lakhe abantu abafile, kodwa u-eda the living. Babe mzimba munye, babe izidalwa ezintsha kulo mzimba, babe nenhlanganyelo naye. Ilelo-ke igama lesibili ukuthi la i-transformation, kuze athi uPaul mase sikhuluma kokulandelayo uthi abayobe bephila ngaleso sikhathi, they will be transformed. Ngamanye amazwi umzimba abekade benawo, kukhona into eyokwenzeka kulowo mzimba, ngoba kuyovela lo mzimba ola kubo. Kuthiwa lo mzimba usukhona ula kubo ngenxa yokuthi bavusiwe ekufeni bebekufile. So ke lo mzimba lo uyogwinywa umzimba kamoya olakithi, ukhona njengamanje. Akusiwona umzimba esizowureceive. We received it long time. Whenever you receive the gospel, you are born from above. You receive the immortal body. That body is the everlasting body. Esikuwo manje. Uthi uJesu ke noma efa wophila, ngoba lo mzimba lo kade kwaqedwa ngawo. Sekukhona umzimba. Uthi uPaul siyabubula sikulo mzimba. Sibubulela ukulakanyiswa nomzimba wethu ovela ezulwini. Babe kuyi-transition bona, kwangazi ukuthi abakawomukela umzimba, belokhu beshintsha, laba abanye bekuloya mzimba ngokuphelele, beshumayela kubo, bebadonsela kulo mzimba, ukuthi kulo mzimba isibalo silokhu sanda, lokhu banda aba-edwa khona, 3,000, 5,000, 7,000, 800,000, 1 million, 200 million, belokhu banda. Haleluya. Ukuphila kwaphakade ongasekho ukufa khona. Igama lesiGreek lithi anastasis. La ukufa khona kuhluliwe, where that is defeated altogether. Uma singafunda incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 42 and 43, izosinikeza okunye kwalendaba esixoxa ngayo. 15 verse 42 uthi, kunjalo nokuvuka kwabafileyo kuhlwanyelwa kunokubola
uvuswa kungenakubola, kuhlwanyelwa kunokudelwa, kuvuswa kunenkazimulo, kuhlwanyelwa kunobuthakathaka, kuvuswa kunamandla. So konke lokhu uyawezwa manje uvuswa ukuvuka lokhu kuvuswa abazalwane bevuselwe ekuphileni okuphakade. Umzimba wenkazimulo. Ubona ngalokho noma isiZulu singanawo amagama akahle kodwa ubona ngalokho ukuthi kuvuswa ekuphileni okuphakade, ukuvuswa kwenkazimulo. Lokhuya la usazofa khona uLazaro akusikhona kwenkazimulo kodwa lokhu ukuvuswa okubizwa ukuthi ukuvuka kwabafileyo, the resurrection. La khona bengena ekuphileni okuphakade beba nenkosi njalo njalo in the city of the Lord. Ensimini eEden there was the temple ebizwa kuthiwa iEden, that is the city, kodwa yayisabizwa ngethempeli noma ngensimu. Kuze eJerusalem, that was the temple la uNkulunkulu wayehlala endaweni engcwele ngcwele. Now uma sifika ngapha uJesu esebuyile, iJerusalem elisha selehlile, kuthiwa now is the city. Kule city kukhanya kokhona yiwundlu. Silapho ke bazalwane la sesikhona. Sivusiwe, savuselwa kulowo city. La kungasekho khona ukufa, singasekho isono, kungasekho ukukhala, inyembezi zabangcwele bonke sebesuliwe. Inkosi inibusiseke bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalolu hlelo namhlanje. Iyo ke leyo bazalwane isendlalelo senkozo sizolokhu siqhubeka ngayo lonke leli viki. Kusasa ngizoza no 5.2 la khona sizobe sesingena kuicacisa isiqephu nesiqephu nesiqephu nesiqephu. Ngizohamba kancane bazalwane, ngizothatha nje into encane. Lena isandulelo sibe side kangaka ngenxa yokuthi uma sesixoxa indaba yokuvuswa, the resurrection now, sizobe sesixoxa yona ngqo, sesingaxoxi lokho ngapha nangapha nangapha. So vele singene kuyo, mhlawumbe kwangangithatha 20 minutes ngiqede ngephuzu lokhu u5.2 nakusasa u5.3 kanjalo kanjalo. Inkosi nibusiseke bazalwane. Ukuthula kwenkosi makuqamele kini egameni lenkosi. Amen.